Nginibingelele ke nginamukele kwi-Red Van Stories igama lami uNelo the Lace. Ngiyabonga kakhulu mfethu ukuthi niklikhe le video lena. Ngiyathemba niyibonile isihloko sayo. Soba straight to the point ngesihloko shona le. Ubaba usibhalelile. Washo wathi mafethu ngiyafisa ukuhlangana nani. Wayishare inamba yakhe. Mfethu it's very important i-email address ilapha ezulu nje. Nawe nje siba straight to the point ku-email uba inamba yakho sizokwazi ukuthi sigcine sifonelana if khona ama-questions engiwafunayo kwabuza kube lula ngoba i-email mengiresponda kuyona thatha isikhathi abanye abantu ukuthi baphendule. So yeah baba ngikubingelela ngamukele ku-Red Van. Ndoda amadoda ninjani? Siyaphila baba kunjani? Ngikhona Nkosi. Yebo. So siyacela bafethu le video le iqhaswe abaka EasyBet abayithanda kakhulu lezi zinto esilethayo emphakathini ngokuxwayisa ngokufundisa ngokulekelela. Create i-account yakho no EasyBet usebenzisa i-promo code uLove50. Thola ama-benefits amaningi sengithi ngiwachaza kaningi. So if awunayo i-account i-create nami ngiqeda ukuyiwenela izumbulu ukuthi ngigabisele nje ngibeke la. Izumbulu zami mfethu hawo ngisiqhuma amaqhu nje ningibona nje. Baba uyaphila? Ngiyaphila baba. Sayithola imali yakho wathwala. Yebo. Ngiye ngihlanganeke nabantu abathwele bakhale ngokuthi inyanga ingichazelanga wara kanti futhi ngiye ngihlangana nabantu abafunayo ukuthwala athi umuntu mina mfethu ngifuna ukuthwala nje straight to the point. So ngifuna ukwazi ukuthi before ufike ekuthwaleni ubaba bewumuntu kanjani nje. Ndoda amadoda ngiyabonga leli thuba ukuthi unginikeze. Yebo. Ngikhipha okusenhlizweni yami. Isimo sokuxakeka isona esangifaka kulento. Okay. Ngoba impilo yami ngikhule kanzima kakhulu. Yebo. Okay, kusho ukuthi ke ngeke ngaba nomngane sayikhuluma lento ukuthi konje icebo lemali singenza kanjani. Yes. Wasengibonisa ke ukuthi ke cha unendlela naye ayithola komunye kodwa ayisabisi. Okay. Yokuthwala kanti into ebengiyisaba mina ngendlela esimangaliso. Kodwa uthe mase ngitshela kanjalo ngase sengithi mina hayike uma kuthi ayisabisi ndoda ngoba nami ngixakekile asibophele siye khona. Okay. Futhi wasengitshela kwathi hayi uthe mayikhuluma lento nje wena wakhuluma lula wangitshela ngamagondana ukuthi amagondana akulandela imali. Kanti angibuzanga elangeni kanti sengiyoyifaka ogibeni. Okay. Namhlanje ke unaye lo bhuti okhuluma ngaye. Niyahamba awusichathi usibeke. Qhawe lami ohambeni lwethu sathi sesohamba nje wangitshela ukuthi kumele sivuke ekseni. Okay. Uma sivuka ekseni singagezi. Okay. Hayi ngoba naye wathi ke owekade ekhona wayemtshele kanjalo. Hayi ke saphekelela ke khona. Sahamba ndoda masifike lapha ya sawuthola nempela umuzi wenyanga. Hayi ke kusho ukuthi ke kwakunenamba ukuthi ubani ozongena. Kusho ukuthi ke wangena walenza uhlelo lakhe nami ngangena ngalenza uhlelo lami. Lapha yena ke ndoda amadoda awubuzwa ke lapha ya. Izinto eziningi uyasho nje wena uthi ke ngizothwala ngifuna imali ngifuna uceba. Inyanga ke mayikubona ukuthi uyangabaza ibe sisekununusela ngokuthi hayi khona esakhe isithwalo sihle. Okay. Sihle kanti ukushaya ngemfe iphindiwe. Umucabanga ukwenza lokho ngoba sokazi uzoshiya imali vele kuyena. Yebo phela isamba sakhe manje nake sesihlelekile yena ke useyathi wathatha imali yakhe wena uyaphuma bosale bencinzana. Okay. So wena nalomfowethu lo ohamba naye. Yebo. Mhlambe ukwenu kwaba kanjani ke senifikile inyanga senichazile ukuthi hayi thina sizothwala ke inyanga ithini ke kunina. Ngane yakwethu inyanga yathi mase sesifikile yangibuza mina ukuthi ke nginayo yini imfuyo. Okay. Ngathi nginayo. Hayi nami ngokunikeza ithemba ukuthi uma ibuza ukuthi nginayo yini imfuyo kusho ukuthi ke kuzosebenza ngemfuyo. Yes. Kanti engibuza ukuthi nginayo yini imfuyo
kanti umndeni wami imfuyo Ah, ingishaya ngemfe iphindiwe. Cha, okamngani wami angilazi olakhe utako. okay. Ngoba ilona loyo muntu usuke ephathiswe okwakhe. Okay. Okay. Kusho ukuthi ke yase ithi ke mawusufika ekhaya ungene ekhaya kumele uginqe imbuzi. Awu nami ngajabula ngathi awu sihlangana izinto vele ke imbuzi ke nginazo futhi umkhumiso wembuzi nginawo ngangiyiginqa imbuzi. Hayi mahlayeni kanti ngizothi makithi ngihlaba imbuzi kanti sengihlaba isalikwazi esingizalayo. Ngesikhathi uphuma umphefumulo wembuzi kwiqiqi sengezwe kuthiwa nangu uma lapha ya ubangona ezibi. Hawu. Hayi ngathi ngatshela ukuthi hayi kusho ukuthi ke kuyinto nje ebenokuqondana. Yes. Kanti lembuzi sekuyiyona esivula manje lomkhokha. Okay, kwaba khona ke ithuba ke lokuthi cha kuphilekeke kube mnandi uma samfihla hayi ke kwakuhle kanje hayi ke imali ke hayi ke yangena ke imali. Hayi ke yangena imali. Uma ngithi ngiya elothweni zivele iqondana inombolo zelotho. So anything oyithintayo enemali iyahamba kahle. Ihamba kahle baba. Cha anginayo nje inkinga impela anginayo inkinga ngoba manje nake noma ngithi ngiyabheja cha mina kuvele iqondane nje imali ngiyithola futhi hayi imadlane imali. Weyizwa leyo nto. Yes. Hayi ke ithe imali mase ngibocha senginayo ngempela futhi manje cha ngineme kwiqiqi kwahlabe kumfowethu. Umfowenu uhlabeka kanjani? Ngifuna understand la ukuthi akwenzeki in same process mhlambe buhlaba ngalelo langa noma kwenzakaleni. Chawe ngathi ngokunganaki uma seyifika into ukuthi cha ke manje kuba khona izwe lifikayo ukuthi ke hlaba ke imbuzi. Angithi mina anginakile ngoba phela ekuhlabeni kwama ngahlaba imbuzi kanti Siyahlabeka naye. siyahlabeka uma. Hayi ke ngayihlaba imbuzi. Angihlaba futhi imbuzi futhi nje sekuthe nje idala la. Uma esefihliwe kungekho inkinga mangihlaba imbuzi kwiqiqi kwahlabe kumfowethu. Ayikhona. Kwenzakalani manje? Akekho manje engizomtshela ukuthi hayikhona hayi manje kanti inkukhu yalisola ukhobe ngathula. Hayi iqhubeke into imali futhi iphinde ingene. Hayibo imali ingene angisweli lutho. Kuqhubeke the sekusuka manje lento ke yasisiphenduka ke manje abafowethu baphela bonke ngaqala ke manje izingane zabafowethu kwamama manje zizokhonza kumina manje sezithi ke babomncane sesithembe wena osukhona empephweni. Ibhlungu lento ndoda iyangidla lento manje. Ngoba usuyabona manje. Ngiyabona manje ukuthi hayi kuyonakala. Ngathi yazi ukuthini ake ngilizibe lelizwi elithi angihlaba imbuzi. Kwavele kwayifanela kwahlabeka. Uyabona kwathi bese kuhlabeka futhi unkosikazi wami ngabona ukuthi hayibo angathi lento manje kwangathi ngenza iphutha ngokuthi ngingahlabi imbuzi izwi uma likhuluma kwavele kwazokugalela kunkosikazi. Punishment isisha la ngempela uzozwela khona kuwena. Yebo, uyacabanga ke ndoda ukuthi ngendlela unkosikazi wami engangimthanda ngayo. Ngendlela engangimthanda ngayo. Lo muntu ngangimcelile kubantu abadala. Yes. Kodwa manje usezohamba manje ngalendlela. Kodwa ke indoda iyaqinisela. Iyaqinisela indoda ngayiqinisa imhlathi noma sengibona manje ukuthi ke konakela ayikhona yonke into ihamba kahle ekhaya. Abasweli abantu badla kahle ngisho nabaqakekile bayafika ngibaphe badla abantu kodwa manje nayi into Ngifuna ukuthola la uthi inyanga ngakhathi ithi hamba uye ekhaya usifuhla bembuzi ayikho into eyanginikeza yona ngabe mhlambe lelizwe usukulizwa ulele noma usukulizwa nje uyihlalele. Ndoda amadoda khona into eyanginikeza yona yathi kodwa lento
isibunge Okay. engizofike ngisishise emsamo kube ke sekuyageleza ke ngesikhathi ngihlaba imbuzi kube ke sekuyageleza ke sekuza kahle ngisho ukuthi ke ngicelani ngalembuzi kanti imbuzi le engicela ngayo iyadukisa nje into isizohlaba ekhaya. Manje ke njengoba usibhalela mhlambe into ebaluleke kakhulu oyifunayo yenzeke yini nje? Ngibhlungu ngoba manje ngizofika la futhi ke sekonakele ngoba manje sekusele mina sekusele umfowethu futhi naye wakwenye indlu Ngothi nje wasendlini yakini. hayi wasendlini yakethu futhi manje esele umuntu ebese siphambane naye ngembono kodwa manje angisathandi ukuthi alimale ngoba manje sekuyena yena cha angifuni ukukhohlisa cha imali khona angisweli kodwa manje hayi khona ngizojabula ngithini Ingane zakho zikhona? Sekusele intombazane nayo futhi esiyagana yashada nayo isinda ngoba ngase ngiyikhiphile ngihamba lomgudu engikuwo ayikho egcekeni ingakho manje ingawathulanga amathonsi alento eqinisweni lonke into engilethe la angisenayo injabulo ngizocela manje isixazululo ukuthi ngoba sekuphelile ngizofuna nje usizo ukuthi ngingenza kanjani ukuze ngisizakale ngoba manje na abantu noma bengangiqondi kodwa abantu sebeyakhuluma emaceleni ukuthi bagwilika nje kwashona kangaka. Yebo ngisho nazo izingane abazukulu mina bese emndenini ke eminye ke ongelona igazi lami lebe ngikhomba ngomuntu ukuthi ke ubaba omncane wagwilika kwenzakalani kwaphela abantu ekhaya nabasekhuni bami abasangibuki. Cha ngifuna uqamba amanga ngitheme ngihlangana nawe ngikubona uhamba ngonyanyavu lemoto ngathi ngizoke ngizwele namhlanje. Usually abantu abafikayo sebekhalima kanje kusuke sekubheda sekuhamba yonke into. Yebo kwayona angisayifuni ndoda angisayifuni sengifisa manje ukuphila nje impilo yami yasekuqaleni ngingakangeni kulento. Mhlambe umngane ohambe naye ukanjani obviously nawe uyambona niyabonana siyathintana qhawe kodwa asixoxi kakhulu ngoba umyalezo sasiwutholile enyangeni ukuthi umuntu akekho nelingelo lokukhuluma izimfihlo zalapha ya nezimfihlo zakwakhe kodwa yena unayo imali manje urich yena izinto zihamba kahle. No ngifuna ukubuza lephuzweni ukuthi shuthi kahle kahle lenyanga enake yona ngowempumelelo iya kulenza iqiniso ukuthi impumelelo uzoyithola inkinga imigomo nemibandela ekusuke ngakutshela futhi yona kunjalo baba kunjalo kanti kube yaphumela obala ngoba nawe uyazi qhawe emndenini khona eniyengadlelani nabo. Yes. Ubone khona ukuthi hayi cha lapha noma ngabe kuthiwa kuhlaseleke lokya kwakababa omkhulu okunekhanda ngathi yebhola lombhoxo anginandaba. Yes. Yebo. Ngoba umunye wabuza wathi ayikho inyanga ekwazi ukuthwalisa ngokuthi kufa ama girlfriend ama ex yabo suthi abantu abakanjalo nje. No ngiyakuzwa udaba lakho ngicela usizwile. Mhlambe into ongayisho ezifundo ngoba vele sizobuya ngophathi 2 sizokuyisa ku someone and nawe lenyanga wayona ngizofisa ukuyazi ngasese ukuze if mhlambe inyanga engiyaziyo noma inyanga omunye oyoya ngibe nakho ubaxwayisa abantu ukuthi hey imigomo nemibandela inkinga uzoyithola into oyifunayo kodwa imigomo nemibandela. Mhlambe into ongayisho esizweni ke manje ezifundo ngale process obekuyona.
Qhawe ngiyabonga kakhulu futhi. Ngingathi esizweni sebenza Yes. yonke into ithole ngezithukuthuku zakho. Thandaza uNkulunkulu ophilayo. Ungayifuni into ezoza kalula. Ndoda yamadoda mangiya nje lapha encwadini engcwele ngoba bengilazi iBhayibheli. Yes. uJosepha wayephila kabuhlungu kubafowabo bengamfuni kodwa wabekezela bemzonda noma sebemdayisa kodwa isibusiso wesiphethe ngesandla ayesithole kuyise kanti bazozama ukuthi bambulale bamdayise kanti ila esiyothola khona inzuzo ngoba uma uphila ngeqiniso uyayithola inzuzo. Ngithi abantu abasondele kuNkulunkulu baziyeke izinto eziza kalula azilungile. Ayi wabeka baba kube isikhathi sakhona nami bengizobeka nje amavesi ambalwa aqondene naleli verse olishoyo kodwa ngenxa yesikhathi ngisahlangana ku part 2 sabonga kakhulu baba ngesikhathi sakho siningi sikufundayo from lenkulumo yakho and baningi abantu abazoxwayiseka from inkulumo yakho kodwa nawe sizozama ukuthi ke lento ekuphethe kabi ikwazi ukuthi solveke. Angithi nge see next time. Stay blessed.